Ngipushe lojakeni ngiyoshelela angeke ngiwe ngiyoshelela angeke ngiwe noma ungangipushe lojakeni. Sanibona nibabukele emakhaya lona ombingelelayo uShwi ngaphansi kwephepha kaShwi ekhaya. Sibasikhulula abakwankululeko ubaba wethakaza kuwe. Ngiyambingelela babukele lona emakhaya ombingelelayo ekhaya ngaphansi kwephepha ubaba wethakaza kuwe. Siyabingelela emakhaya ombingelelayo ngaphansi kwephepha. Sibasikhulula thina ababeleka lelizwe lethu kodwa ubaba wethakaza kuwe. Sibasikhulula thina ababeleka lelizwe lethu kodwa ubaba wethakaza kuwe. Sesakhuluma umoya nathi samgeza samkhuphula kodwa ubaba wethakaza kuwe khaya. Bafowethu-ke sekusukile-ke lokho-ke njengoba nazi ukuthi njalo uma kufika lesi sikhathi uShwi ekhala kubamba umcimbi akakwenzayo. Kahle kahle umcimbi-ke bafowethu nje bekade naso ukuthi sizamile ukwenza ibuya futhi lapho esihlala khona wakushaya ukuthi nje indawo incane. Saphinda futhi sazama sathi siphumela ngaphandle nakhona futhi sathola ukuthi indawo yakhona incane. Kodwa-ke kulokhu sesithe bafowethu ake sishintshe nje kancane sithi nje ukumuva sonele nje la ngaphesheya ePhosphorus ngoba sesifisa istadium. Akusafani njengoba kade lapha ebuya futhi ngaphakathi. Uma ngabe sesifisa istadium sekuba nendleko-ke ezibakhona. Yingakho-ke mhlampe sizocela ukuthi ababukeli nabathandi bakaShwi ekhaya abasapothayo isibezoveza umnikelo wekulokhu-ke uma bezongena istadium ngoba istadium sinendleko. Umnikelo wakhona-ke ukho kangakanani 100 rand wakho nje uthola uconnectivity bese uyakwazi ukungena ngaphakathi uthole i-CD futhi nayo. I-CD-ke izotholakala khona abafowethu be-stadium ngaphakathi uma ungena egate. Lapho uyikhona uma ufika nethikithi lakho wakokuqala kusuka ku-105,000 uyothola i-CD. Umhlaka 30 November, Shino Mtekhala, Gauteng Maskandi Festival. Asihlangane khona. Amathikiti atholakala ePhosphorus Stadium.